bayahala abafana kanjani ma abafana bayayithanda izinto abafana hayi bayayithanda izinto abafana bayithanda futhi abafuni ukuthi ukhulume yakho bayithanda ibobo bayathanda imbobo abafana noma nobe yabona umfana ngisho if ukuthiwa indlebe iyanebobo iyavuleka gabe kuyafuna labayithi gabe kade balifaka ngivele kwenzeka and then early age kangihlukile vele kanginama hips ngisibutubutu ngidehle nje ngishela abafana babe ngishela nje abafana ngalesa sikhathi uTamali bakumngenyawo kuwe kumina aha kwaba flying colors kwabundiza emoyeni kwangathi idimoni elithize kwakumenyawo isikhindi nje ngangisigqoka shozana manje sangaphansi you lying esinani ngiveza ithanga but I did ngayikhotha bakithi did you ngayifingerisha but nje I knew ukuthi ayike this is it's ends there kwa face cut la engihlosa khona la ngahlosa phela ngayibuza ukuthi hayibo usho ukuthi ngiyintombazane yini yabo sesifika leso sikhathi ngacabanga ukuthi hayibo okay go girl in mina and aga understand ukuthi ngumuntu and ngiyaphila and ziningi izinto engidlula kuzona nje especially buyismash ayadlula fana ezintweni uyadlula nje ezintweni abantu bakuthuke nje for nothing ushawa for nothing mina ngangashawa wele I can't mention name ngangashawa right ngisise eGlenmore kuba ngamngani wami okay basibona sesh basibona i-joyfulness yethu bacekeka and then bese sinyuka baphuma and then khona wayiphethe i-branch i-branch I weza ngeshoulder la like ngaphuka umlomo wathi kanje another episode with uThulasizwe Buthelezi. Sawubona Sithando sami. Unjani Sithando sami? Siyaphila wena njani? Ngiyaphila kakhulu. Ngiyaphila. So ngingathanda kwazi namhlanje nabalaleli nababuka basebekhaya abafuna ukwazi ukuthi ubani uThulasizwe Buthelezi uqhamukaphi. Yini le afuna ukuthi bayilalela abantu emakhaya? So igama lami nguThulasizwe Buthelezi ngazalelwa esibhedlela seYilwane. Ubaba wayevet assistant. Ayiwe so babe Jolo mano baba bakhulela ubana wangizalela lapho ngifunde eDurban Heights Primary School ngase ngaya Maran Ridge Secondary School and then after that after matric ngangazi ukuthi ngifuna ukwenzani ngathola umsebenzi kaTohoza uhola ibali incane but ngaqhubeka ke until ngeze ngifike eDurban Lesbian Gay Center. That's when ngayithola ukuzazi kahle as a person or come from LGBTI community. Yes. So yeah, imina no in a nutshell. So bube kanjani ukukhula kwakho emphakathini noma ngasho ukuthi ukukhula kanjani kuwena ekhaya njengengane ezalwe uma nobaba? Okay, so kwabili paternal, which means kababa. But yeah, paternal kababa. Azange babe nenkinga kakhulu. Yazi azange mama nenkinga kakhulu ubaba wamshalisa phansi wathi ngiyakuthanda mntanami ngithanda nje obunjalo ngikwenzile konke okufanele ngikwenze emhlabeni nawe phila impilo yakho. But when it comes to uma wami mama phela yabo, when it comes to my mom yeah, it was a bit difficult because wayijela ukuthi ngizothanda intombazane ngikhulelise ngizala ingane ezinhle efana nami. Yeah, what? But killer zakwenzeke lokho got realized I came out to her when I was 13. No, actually 18. Okay. I came out to her when I was 18. That was difficult. Uma wavesana amakhafulela phezulu wathi hayibo. Yeah. Kathi mina hayibo kanjani manje ngoba phela ungibona ngisemncane ngidlala namantombazane wena ubonga ukuthi lokozana kuzokwenza kanjani. So on my father's side, it was very easy. Bangithanda, banginakekela, bangamkela, and ngisala nabo manje. On my mother's side, my mother's relationship and I, it's very tricky. Siyathandana, but it's very tricky. Yeah.
Okay. So ukukhula kwakho ekhaya nje ukuchaza ubuhle kangaka. Uyenzeka sometimes uyithole usemphakathini uhlale nabantu ube nabangani khona amantombazane uyabona bamahle kuyenzeka uthole mhlawumbe kube khona ikufunayo noma kube khona wena oyifunayo uyakhula uyayibona ukuthi uyadiscover ukuthi okay no I'm into guys ufika kusiphi isigaba thina ubone ukuthi wena you are actually into abafana yebo. Okay, at an early age kangihlukile vele kanginama hips ngisibutubutu ngidehle nje ngishela abafana babe ngishela nje abafana but kwangiphatha abhlungu at that time ngoba ngangisemncane nganga understand up until I was 18 up until I was 13. When I was 13 that's when I realized ukuthi hayi ngeke Fagion ngithanda abafana mate. Okay, but I suppressed that. Ngahamba la high school, eMaranridge Secondary School. Ngithe ngifike eMaranridge, tabo bafana creep bafana. But I suppressed that because amantombazane engithanda kakhulu ngimuhle guys. Amantombazane nje engithanda kakhulu engishela. So because of this society ne social construct uvesana umbona ukuthi yazi nathi ngisuppress lento lena. Ngivesana ngithanda intombazane. Okay, ngithanda namantombazane ke khona isikhathi ngithanda namantombazane awu2 eclassini. But ngibona ukuthi hayi man ayikho lento le ngenza abangani bami lapha. Yabo up until where ugeli one of girl when I later found out that she's actually my cousin because why colored so I didn't know. I found out that she was my cousin. Why invite endlini yakhe kufanele senze nice. Hayi wakhumula ngathi nje ngekwazi amabele. Nathi nevagina ngathi ngekwazi. But I did ngayikhotha bakithi. Did you? Ngayikhotha, ngayifingerisha but nje I knew ukuthi ayike it ends there. And then after that I didn't date. But after matric nakhona I didn't date up until I was 21 cause ucansi lethu ngaka understand kahle at the 40 eventually sengil understand i-admin ngapha fanele ngidushe fanele wenze because that it's better if uyitop umsebenzi wakho ukuthi uperform cha yeah. So uthema ngabe usuqoqela abazali ngiyayibona ukuthi mbeka mnandi bangabe uchaza ukuthi esazini la baba they were okay with it and then mase ufika kuma isibindi esingaka kufikele emqondweni yakho ukuthi usazini othi ngiqale ngitshela uma I think ngoba ngikhule noma okay uma sine on and off relationship like okay no as well as ubaba but understanding yababa ne understanding yama it differs because they are different people. All right, so ngikhula bengidlala namantombazana totally njoba ngikade ngishilo eqaleni ukuthi benginama hips ngime kahle ngisibutubutu and kwakwafe isikhathi la engihlosa khona la ngahlosa phela ngayibuza ukuthi hayibo usho ukuthi ngiyintombazane yini yabo sesifika leso sikhathi ngacabanga ukuthi hayibo okay ngugirl yini mina mhlawumbe ngoba phela nabo abafana bangishela okay ngaba ne trauma yalokho kwakhubeka kuhambeni kwesikhathi and then I discovered ukuthi umngani umma wena bangani mama gays nase Clermont khole eClermont bekhola i-message okay ngiyabonga ngithi mhlambe ngile type mina but ngisemncane angafiki ku13 I think u13 ilaw understand khona ubuwena ngoba usuke puberty stage angafiki 13 so ngisafuna ukuyithola mina ukuthi ayibo abangani bami but ngangidlana khona abafana ngidlana nabo kodwa kakhulukazi amantombazana but bona bayashela mina ngingeni le ngihlangane nje nentombazana anendaba ngibona mina intombazana ngiyibuka usiswami omngale nje kwalokho ukuthi fanele kuqatshulwana angiyiboni mina yonke lento le up until ke ngize ngifike ku 13 years 12 and below ngangibona ukuthi ngihlukile but I couldn't figure out ukuthi yini le engiyona understand because i society is very heteronormative. So what I mean by that ukuthi i-structure society umuntu wesilisa umuntu wesifazane umuntu wesilisa afanele umuntu wesifazane bathola ingane kube nomndeni kuphela sekuphelele lapho
But after 13 years, as I was saying, ukuthi ungena ku-puberty, and then once ungena ku-puberty, that's when ama-hormones akho aqale akhande kakhulu. That's when I realized ukuthi bengibuka umfana ngimbuka ngenye indlela. Bengibuka umfana ngishaya uvalo. Ngithi ngiyacabanga ukuthi hayibo, why ngizoshaya uvalo kanti i-attraction le. Okay. So I think that was when sekuzo transitional to high school. Ngathatha isibindi kuma because kwase kungihlula ngaphakathi ukuthi angilokho zani intombazane ngithi nasekhaya on my mother's side, but ayibozoba nini nentombi yabo i-pressure, but mina ngikho lapha umqondo wami ugcina basically usucasukile. And then ngahamba ngangimam ngihlala no kagogo, ngasuka ngaya eClermont ngayohlala naye phansi ngathi mina ma ngigay mina. Mina nje ngigay, but I didn't use the word istabane because at that time sasinesindo yabo. It was a sort of a derogatory term. So that's mina I'm gay and I don't think there's nothing I can do about it because I've prayed about it. I tried to commit suicide because of that, but unfortunately it's not gonna change. And mina ngangumuntu wesonto. Ngifasta 21 days Bible ngilazi good Genesis to Revelation. Ngifasta ngize ngibe negop but ungashintshi imizwa yami ngaphakathi. So sengibona ukuthi ayishintshe imizwa yami kakhulu ngahlala phansi noma, but one of our expectation yami noma with noma was that mhlambe uzo understand because wena babangana bagay. But unfortunately into ilibile noma besila akufani. Ngoba inkinga yabo akusiyona inkinga yami, but bese ngilana nakhona with the understanding, well especially njengoba sengikhulu with the understanding ukuthi ku mentality yakhe ingane yomfana ngizothola intombi ngizoyikhulelisa sibe nengane sishade ngihambe ngiyohlala lekhosana. Lokho esengifika nakho ubekubona kule, but njengoba sekulana akaka-understand. So there will be difficulties kuyena personally as a human being. You understand ukuthi ingane yami ilokhozana ismash izophuma kanjani ngaphandle, abantu bazoyitreat kanjani ngaphandle, izoshaya because remember at that time i-mesh zasibulawa kakhulu, even though sabulana manje, but i-mesh at that point zasibulawa. And you must imagine ukuthi ubuyi-smash at that time kwathiwa uzothola i-HIV. So uma wami wayisaba lokho ukuthi hayi shuthi uthula usezoba ne-HIV uzohambelala, but mina ngene inhlobo kaPende angifana wonke umuntu ogay. I-character yami nje i-character yami angeke yes sigaba gay sonke, but i-character yami nama-core values angeze afane neminye umuntu. But isibindi sami ngasithatha because ngihluleka ngaphakathi ukuthi yes ngangikubona ngisemncane nabo babekubona clearly babekubona because ngandla namantombazana nje futhi ngingama hips and mhlawumbe I understand ukuthi ngingama hips nginethanga ngiproposele uboyo bona ngathi ngintombazana nami ngangibuye isiboni ngithi ngabe kwenzakalani ngawo ngishelwa and futhi i-trauma yokushela mhlawumbe ngadlula kuyona i-trauma yokushela umfana akumise nje ngathi yakuthanda kanjani kumfana nje mina yabo, but isibindi sami ngasithatha lapha uma yebo waba nenkinga yokuthi ngismash, but wangithanda ngoba umzali wami ngoba ngingane yakhe. I think up until now uma sinaleyo separation ukuthi uyangithanda as ingane yakhe, but akangithandi mhlambe yini ukulike ngesizulu akamkeli libe kanjani akamkeli ubumina as a whole ubumina because mhlambe kusakhona enhlizweni yakhe, but I've learned to accept that ukuthi mhlambe uyangitolerate. I don't know look uyena noNkulunkulu wakhe lo uzo understand bazobonana lapho. Mina I will continue to love mom, I continue to love my family but angakushongo ukuthi on my father's side, my cousin, one of my cousin and my granny, those are the only two people. Ayazofanda kanjani uhatshela ubani ucousin wathi ngatshela anti wami hayi ke ucousin wakho ngithi yini
wamlingisela hayi suka nje isitabane indaba asifuni indaba la ekhaya. Unfortunately mina i-character yami it's very strong character yami mina kuyikona ngeke ukwaje bekuyikona. So I said to him ngeke kwazi phela ke angindawo ngoba la ekhaya uzokwamukela nje if ungakwamukela kusho ukuthi angazi bani ozokusiza. Eventually wa right. I think my granny is difficult for her because ngizalwe inkosana and inkosana izala abantu abawu3 ubhuti omdala seshonile bese ube yimini umfana bese bawuthi abafana bese uba intombazana. So i-expectation ukuthi ngiqhubeze isibongo expectation. So khona ezinye izinto busukhulile as you mature in age ukuhlala phansi ucabanga ukuthi hayi ngoba engakufuni yena already wakhekile ngokukhula kwakhe ukuthi kufanele kube nje and understand ukuthi akusekho nje kunje and understand ukuthi ngumuntu and ngiyaphila and ziningi izinto engidlula kuzona nje especially buyi-smash ayadlula fana ezintweni uyadlula nje ezintweni abantu bakuthuke nje for nothing. Ushawa for nothing mina ngangashawa wele I can't mention name ngangashawa right ngisise eGlenmore kuba ngamngani wami. Okay. eGlenmore kuba ngamngani wami se famous manje se transgender famous goal uyamazi. Okay. Transgender shane goal ngivashile sasinama one gatherings. Oh okay. Okay, now I get you. Sasama one gatherings kuma one gatherings ke I guess senze kuphele lokho esiphuzayo sihambeke ke siyothenga okunye sithe bese sibuya kwaphuma igora efletini azange zisithuke kanje hayi zasisho kusho ukuthi kwasengenile nami nginenkani yami hayi wathi uyeza nje wathi qhu angishaya nesibhakela ngathi mina yibo uyangishaya ngempela lo ngamphinisela. And I think kubalele violence andiyithandi but I stood firm on that day because kwaningi ngikekelela ukwenzeka. I think abantu bayakhohlwa ukuthi sometimes over and above my sexuality I'm a human being edingayo ukuphila edingayo basic human dignity. Yeah. But yeah, that's my story of my life, half of it. Ngeke mention suicide, that's one of the roughest times of my life. Ukubona uphuza amaphilisi afaba ngibulala uvuke phethe ikhanda unyanye uthi hayibo kanjani ngiphilile yini vese. At that time ngangasebenzi and there was a pressure ekhaya ukuthi fanele ngithole umsebenzi and the pressure uyabona ukuthi abantu abasekho comfortable nokuthi awukwazi ukuthenga i-roll on sekudeka ukuthi uyismash or sakwazi ukuzenzela. That's why I love independence because it allows freedom. It allows you to be. That's why almost zonke imesh before they come out zilinde ukuze zithole umsebenzi ukuze ngiyokhuleka kahle efletini noma edrobheni nomgebe. Yeah, I think it goes back to umphakathi abahlezi besho ukuthi hayi lo akazazi ukuthi uyini simaze nezintombi uthe suka lapho kwale ndawo le wayithola esithana nabaye abafana noma ubekade ekhula la enamadoda uyasuka lapho sithana namaye amantombazane kuyikona ukuthi uthola isikhathi sokuthi sengiyi-right ke manje sokuthi ngiphumele ubani ngiziveze ukuthi ngubani. So wena la uhlala khona eClermont you identify yourself as a gay man or a MSM, which are men who have sex with men, or just an afterline? Oh no, babes. I will never hide myself. I was tired of that. I was in the closet long time ago. Ngasuka lapho because ngihlalelile bani lapho. Yasekhaya akazi ukuthi ngigay ongazi inkinga yakhe le. Sekhaya bagazi ngasekhaya bagazi from the get go and abagazi babe nenkinga nokuthi ekhaya kadabe yakhe it's very small. So i-community yakhona iyazwana understand and
I wasn't the first one okay, so babe nayo understanding ukuthi ngigay, but angaze ngibe nentombi mina ngasekhaya. Kaze nje ngibe nentombi ngasekhaya nokuthi angikwazi ukujola ngasekhaya mina. Okay. So Thulasi, we've seen ukuthi kokuxoxayo uthe wake wahamba nabangani bakho nisendaweni yabazokujabula sesenibuya ngoba khona isigameko senzakalayo. Lezi igama ezenzakalayo ngiyacabanga ukuthi nanigqoke uhlobo othize lezimpahla. Aha. Ngicela usithathe usibeke ekutheni bekwenzakalani ngaleso sikhathi. Okay, you must remember ngalesa sikhathi uTamali bakumngenyawo kuwe kumina. Aha. Kwakuma flying colors, kwakundiza emoyeni, kwangathi idemon elithize. Kwakumenyawo isikhindi nje ngangisigqoka. Kusho Nesangaphansi. you lying. Esinani ngiveza ithanga. So I think one of the issues was our dress code. One of it, we were free. Ayikho abantu homophobic ayikho ebayizondayo njengobona ismash si free. Yeah. Sikhulekile angazi yenza ngaphakathi ukubona. Ukuthi ukhuleka kanjani lona? Yindaba ekhuleka ngoba phela into abanayifunakala. Yindaba khuleke. So usasine sense of freedom and joy ngaleyo langa lokhuzana because we are friends, group of friends, and those are the days me Miss Gay Durban. But so basically look those are the days Miss Gay Durban nami ngangigqoke isikhindi sonke sayigqoke ikhindi basically sagqoke ikhindi nje so girl No get. so girl yeah so girl, and we were having fun, quite memorable fun. Sahamba sesha sawothenga iphuzo and then bese sibuya nje. I think masibona sesha masibona i-joyfulness yethu bacekeka, and then bese sinyuka baphuma, and then khona wayiphethe i-branch i-branch weza ngeshoulder la like ngaphuka umlomo wathi kanje. Thulasi wakushaya? Bangishaya angizange ngimkeke kanje, angizange nje ngase ukubona udine kuphume isibhongo sana 1994. Yeah. Yes, kwaphuma isibhongo sana 1994 la ngamshaya kwaze kwathiwa ngime ngoba shabe ngizoboshwa. Yeah. Then sahamba ke saya saphindela endlini instead of ukuthi ngesibhedlela ngamgqova shesha nabo manje sengigayela i-stress manje sokuthi kinjena phela lo mina akwazi phela ukuthi ngimuhle kangaka senginje, but yeah wangishaya ngacheka, but it was traumatic. I think ezinye izinto lezi singaxoxi nabazali ngazo because I don't know I'm not sure if it's fear or something else, but as angaze ngikhulume mhlawumbe ngiyaqala ukukhuluma ngakho angaze ngitshela abazali bami ngalokho, angaze ngitshela umuntu emndenini wami, angaze ngitshela umuntu about my rape cases, angaze ngitshela umuntu hlezi ngiyithulela nje. I think yeah one of the frustrations buyismash ukuthi vele in terms of rape case ulibika kanjani Ubani ureshinga kuya kanjani? ubani emaphoyiseni kanjani azothela amaphoyisa, ngathi amaphoyisa ajikisa abantu besifazane bezoreport i-GBV wena uzoreport i-case ye-rape ngobani okho strong and weak phela wena shoot weak nje into weak wena ngeke ukwazi ukuyokhuzana. So kule platform I think mhlawumbe if go public bazobona, but into engaphakathi but internally ngiyahila kuyona. So wenza self introspection and uyibona ukuthi umuntu onjani, and we survived, you know this, we've survived and a lot of us have survived. Okay, so uthatha uyasibeka uthe wangenela Miss Gay Durban. Ufike kanjani Miss Gay Durban? Cause mighty Miss it's gay it's Durban. Ufike kanjani la? Okay, so amandla besibuka leto I'm sure azobona manje structure sami. Yeah. Njoba ngisho ukuthi kudala ubutambane Bobuza ngelinye igigi. kwakuvutha, and I appreciate that time in my life because I explored and experienced. Angifundanga futhi mentally angifundanga u-experience asengimdala izinto. Ngayikhulula nje into eningi. So
I went to Cape Town for umsebenzi, and then I came back from Cape Town because it was rubbish, basically. I came back to Cape Town, got unemployed, and it was difficult. It was close to August, I think. I came back, and then there was Miss Angelos. Remember? Okay. Yes, there was Miss Angelos. So I enter umngani trans lo famous. Okay, what ngani entarisha Miss Kate Durban because vessel events and kunama prices prices lapha khona ku Miss Angelos. One of our prices ukuthi ugama. So I entered Miss Angelos. Miss Angelos I won. And after that, prize Miss Angelos, you go to automatically qualify for Miss Kate Durban. So I qualify go Miss Kate Durban. Miss Kate Durban, we had task. Bafane a children's home. There's a service corner like for a week. Guys and then ballet reports, which the report was great. Because I was great as well. And then, and then we entered Ulo Kozana amongst the many other famous people, trans people now, SMB good. Then entered. I didn't think I was gonna win because I was competing with you guys. Transgenders. No, as in you, Lee. As in me. As in you, I was competing with you. Because you must remember, Lee, Nina, I did it for fun. Yeah. And all Lababanya, they did it for yabo. Yeah. It's one born. I mean, I did it for fun. I was like, let me dress up. There's nothing wrong. So you had Inuele heels, yeah, dress. I dress up. Oh, I look beautiful. Gishwiza, tintana, ginenkomo. Yangazi. Yeah. Hey, gishwiza ge plaster. To tuck. To tuck in. Oh, kuzokube flat. Kume gibe nenkomo. So yes, and tuck in, and my weave. Angazi no how many inches logo they fair call my weave. No, that you tell me about it. Do you remember my weave? They fair call. Yeah. My weave they fair call again. Fika inja. Fika izinga zimile. Kagi milas the kinda the bad. So ilangale la Miss Kate Durban. I think one of the reason I won was because of economy service. I think one of the major reason I won because I did a stellar job. I did a stellar job. But yeah, we look fabulous. Oh, guys. So that means gangotela nai. Yes. Ganga win. Yes. Win to yes. So that's how you became Miss Kate Durban. Oh, yes. Now I get it. So yeah, that was 2010. If anyone at home wants to Google, I think Sakoni pictures of me in media, Miss Kate Durban 2010. Gange Moshe, Gusakoda, Shakira, blah blah blah. Yes. So when I won, may soul have soul rest in peace. When I won, it was a shock. So I was like, hey, go bandi, because guys, nani bashe, nani namanto bazane, namabele, nishuzile mine inkomo. Yeah. You understand? So when I won, I was happy. And I think that's when my luck started happening. After I won, one of the prizes was to work for Durban Lesbian and Community Health Center for a year up until 2011, September 2011. So it was fun. I won cutleries, become a crave, blah blah blah. It was beautiful, and I had to do my engagement. At that time, Goksa Kona. Not Durban Fashion Fair. There was another one. Trish Luthuli. I think was attending galas Trish Luthuli. Where some modeling competition. My designers win 20k, 25k. It was community uplifting for my designers. So I used to attend Gikinda. Giyathanda local lezo zinto. But abantu bebuka ukuthi easy. Yeah, that was fun. And then until 2011, where I took off my crown and I gave it to you. I received it. Yeah. So, Tracy, and then it replaced
ifika before uwine or after uwine Miss Gay Durban? Okay. One traumatic experience happened in December, which I'm not gonna Very young age. Yes, yes. Yeah. At a young age. I did say something about it at home, but yeah, but Utshela ba umzali, the whole family. the whole family. I was like, I was like, they didn't, I think they didn't know how to address it. Is it someone within the Within the family. Within the family. Within the family. Within the family. So I left it like this because there was close, and I forgave him. I forgave him because he was close. He was close to my heart, and I love him. But I'm not drugs at that time. So and then my second one was ukubona uhambe uye eklabhini, and then eklabhini bese kukhona umuntu abangani bakho besicela sihambe usibanibani unendlu blah blah blah, okay, somewhere nihambe, and then you get sloshed because you're thinking to yourself, we are within safe space. I slept when into yangivusa uqu constant. like something broke, like I have a scar in my, I know. yeah, I have a scar konti yashephuka. So wakhumba. Yes, ngavusa uqu. God, yabo ngaphaphama, and I don't know if ngangidragiwe yini because ngangizama ukumphusha but kungenzeki. Ngathi ngisephupheni kwenzeki. And the hardest thing was waking up and had to pretend nothing happened because like at that point ngikhuluma nobani kanjani. So I just waited out, ngase ngahamba ngacela also, remember Sister Luthuli, the nurse practitioner. Okay. Yes, ngambuza ngathi ukwenza into kanjena and scar, and what can help me ukuthi, because it was just reminding me of the traumatic experience. What medication to buy, and I didn't even go. Well, I went for an HIV test, and I waited for back then was how many months? 6 months? 3 months. 3 months. Back then was 3 months. Waited. I was thankful for that moment. So I didn't tell it with anything. But yeah, that was a traumatic experience. I didn't go to a police station because we can sensitize. I'm a police as much as we can, as we've been doing as well. Katmina now sisasebenza Egyptai Center. We can sensitize as much people as we want, but if your mentality yabo ingafuna ukushintsha ayifuna ukushintsha, and it's very difficult to get police station as umuntu esilisa, never mind ke ukuthi urepho umunye umfana. Okay, if urepho intombazane, a police station, that doesn't make sense, but it happens. It does. Ziningi ingane zireshwa lana or 12 or 13 arepa or mama badala. The saddest thing that I've noticed ukuthi, and also part of the interviews that we have had, you would see ukuthi kundiba khona ilunga lomndeni elizonyukubeza umuntu omncane ekhaya. Uthola ukuthi address wekhaya ulo suke enyukubeziwe, umndeni awuthathe serious. Sike sizibuza ukuthi sizothula kuze kube inini uma ngabe amalunga emndeni sikhuluma kuwona into enzalile bangayisukumeli, ngoba bethi uma ukuthi uvula icase noma uthi lento uyayikhuluma izobe ihlaze emndenini, uzoyigqiba kuze kube yinini. It's very sad ekutheni nikhona nabazali ekhaya niyathula makwenze into kanje, ngithi niyayifihla kuze kube yinini ngoba lento uyakhula nayo, and ikuphazamise even emsebenzini, ikuphazamise esikoleni, but abazi ukuthi ukulimaza wena uma umuntu kangakanani. That's what says me ezothi umuntu, I did address issue kanje ekhaya, but no one said asukumele ke lento le ukuze sibone ukuthi usizo sifika kuphi kulona, kuvele kuthulakale nje kanjani kuyoze kube yinini. That's the question. I think part of the reason why I eventually I would like to deal with mental health within the LGBTI communities, because isithethe siyasibona in terms of male individuals manje male individuals ukuthi abantu besilisa ibona abacommit suicide kaphezwala kwabantu besifazane, but I wanted focus on mental health
within LGBTI communities, because I think kubalulekile, because I don't think abantu ba-understand that i-trauma esibhekana nayo, because iqala kuwena personally ukuthi ngihlukile nabo bonke abantu, uyabona futhi nawo, and then ngaphandle abantu batshengisa ukuthi uhlukile ilokhuzana. If ungenalo uthando within a family structure, uthando ugcina usulithole endaweni e-wrong ngaphandle. Understand? So I think a lot of us nama internalized trauma so suppressile, and we don't discuss that ilokhuzana. As much as ilokhuzana, HIV testing and TB and all those other biomedical issues are very important in life, but I think it's a gap in terms of health, in terms of mental issues. One, general population. Two, key and vulnerable population. It's trauma basically, because you must remember, emakai, family members, auntie, baba, malume, whoever in the family, and then emasontweni siyarayisha, but ngekwazi ukusho umfundisi udicelela phansi ilokho zegama lamfundisi. Lot of cases in terms of that. I don't know what's happening in terms of churches with rape and sexual molestation. So I think we need to align ourselves with mental health kakhulu, and sibone ukuthi way forward sishintsha kanjani. Yeah. Okay, so nage iphathing ithandana. Yeah. You've mentioned ukuthi there was a club that was called Angelos. Yes. Ngokwazi kwami Angelos, it was a gay club. Yeah. So eThekwini kuba khona a club that caters for LGBTI community. Lahlangana khona especially on weekends, siyabonana, abafihlile, abangafihlanga, abafuna ukuzoshela, abafuna ukuzobheka ukuthi hawu ngathi lona uso bezobheka into kanjani. So kuleso space leso nakuwena khona uyafika uyajabula kuleyo ndawo. Uthe futhi nakhona ukukhona ama pageant so ne spaceless. So mabufike lesi space, ngiyakhumbula ukuthi besawugela kakhulu thina, yabona. There was a point of time where you would model. Yes. And then kukhona ugay. So gay. That's how we came out. We came out as gay people. Yes. So trans bebungekho. So now mawubheka ngendlela healthcare service esingakhona towards ama transgenders in terms of giving them hormone replacement pills, psychosocial support. Do you think at that time, if those services were provided, ekutheni uyithola usunamabele or you have your vaginal plaster, no manje wenze any facial or any surgical owadinga emzimbeni, ngabe wawenza? And if wawenza, would you be regretting it now? I think it should be clear kubabukile emakhaya. Mina, everything in me is aligned, which means what I see physically, onganikezwa kona nasengqondweni yami, it's aligned, which means angibuke esibukeni ngithi ish engathi ngisemzimbeni wrong. Yes. So if I figure noma ayekhona at that time ama hormones, I wouldn't have taken it, because I love being gay. I love this. I love this. I don't want myself. I don't want breast for myself. I don't want any vagina. I feel vagina. No. How? No. Yazi khona i-trans angijengisa i-vagina yayo. I was gonna go there. Ingasayinhle kanjena. Did you see Peter? Oh ma. Ngaze ingane encane ithe, Was it new or was it new? And i-trauma yokuthi fanele kayivule yena. Let's say vagina. Because kumhlungu kufanele ayivule. But anyway, I don't want a vagina. I don't want a vagina. I mean, I'm a gay man. Unfortunately, I don't conform into top, verse, bottom. I don't do that. If I like it, I like it. Okay, so sorry. Dated trans. Okay, I get you. But so, not fully transitioned trans. Not, yeah. Okay, so are we getting the roles talking about top, no verse? So top, it's the person that receives. Otolai. Olalwai.
no utop umpenetrator umpenetrate Uzofakayo Uzofaka. top ubottom lo ufakwayo mase uthi uvesi yena wenza njani wenza konke uyatholwe ngapha send side wow usayide ubalike manje angazi kuningi Kuningi. yeah kuningi kuno-pain kunothanda ingqondo yakho it's fine guys asigcineni besithandayo. so emphakathini lesikhula kuyona uthulaso kaButhelezi njengoba ikhona yini abayifundayo noma ungathanda ukuthi laba bangakakuboni bafunde ngothulaso ukuthi uthulaso umuntu okanjani uhluke kanjani ebafaneni abakhona noma kwamagezi akhona because uthulaso what you see is what you get done. Yeah, I think ifanele usunderstand ukuthi umuntu une-journey yakhe afana ayiphila or ayihappy and ubuhamba umuntu whether ukholela kulento ekholelayo zithanda wena qala ngawo before uvalidate omunye umuntu. Mina before ngangithanda uvalidate umuntu ofana ngithandi kobani manje fanele uvalidate wena phakathi mentally and ube conscious yakho fanele uyitshele ukuthi ngiyayithanda thola sizo Buthelezi yes izinto azihambi kahle yes ngigay yes kwememe kuno A no B no siwenzakala empilweni but wena ngiyakuthanda. So mina emphakathini i-character verse is strong. Mina ngama 5 different characters is sometimes being tool nje quite reserved ngithule and not unless bufuna engage in a dialogue then ke ngizokufundisa ngalokho but abantu bayazi ukuthi most people I think bayazi ukuthi ngisebenza bengisebenza e-Lesbian Gay Community Health Center bengidistribute nangasekhaya ngidistribute ama commodities which is lubes, condoms, dental dams at that time Amashebushi. Yes sibushebuthi dental dams at that time. I remember dental dams. Yeah. Dental dam, just to get a clear understanding. Ishit encane olibeka kuphi lokumafa ubeka enkomo mawuthi mafa shuthi ubeka ishidi ukhotha ishidi asakhona. At that time that's why I busy we produce. Oh, so I'm not sure what's asekhona but you can use it look but if ungenayo you can use it in cling wrap. Should man get a stone cling wrap so tag. You can use it clean ego but that was just for protection. Because one of the things against our Google community. Yeah. Sorry. I educate people in terms of sex and sexual experience and identity. I love doing that because by nature I'm a trainer. Like I like doing that. So educate people about sexual activities, prevention methods, because I mentioned condom prep. And guys in the possible prep, guys. Honestly, prep is available in clinic for a woman and men. So Google as well. Guys, so Google because there's Google prevent because I know a lot of us don't like condoms and some of us are allergic to condoms. I mean, I'm allergic to latex, so it's difficult. I mean, that's why I need to assess a situation. I need for us to do HIV testing. I need to know what to prep really from your prep. Are you HIV positive? If you're HIV positive, are you undetectable? Because we undetectable because a condom ungekwazi ungithelela because i-viral yakhe ngani. So that's quite important for me. I just don't for ngikuvesana against ucancer. Yeah, but I love educating the community and I like doing sensitization trainings. Before I used to do a lot of sensitization trainings. Last year I did a lot of sensitization trainings law enforcement agents. So sasamba si with Aluta, sasamba si ilokozana Ugu streets, Sema police station. One of the things sasikhuluma it was diversity, social orientation, but another thing we touched on was mental health and psychological issues abantu abanayo. And yeah, but there was an experience. But again, you train people in hope ukuthi bazoba ne empathy kubanye abantu abashukile. Angazi futhi why I think what you're doing is very important job
especially within the LGBTI community. Ngoba, to tell you the truth, we have buried our brothers and sisters who lacked information. So what you're shooting and also telling people to Google PrEP, because PrEP is available. Nama condoms and lubes which are perimeter are available for free with government. So which means government uyakwazi ukudlala indima enhle within the LGBTI community. So just a quick one. I remember I've shared with him. There was a study sasikhona sama perimeters which are condoms. Lawa abanye bethu bangawafuni, abanye bethu bayafuna, bayiba allergic kuma condoms. I remember bekune study besikhona kuthiwa khona nawo ama condom awu-10, ulusebenzisa ama condom awu-10 usitshela ukuthi asebenza kanjani, a right yini, ayasebenziseka nawo, angipintshi, mafishane. Leso study sasimasifica where you part of leso study as njengomuntu ofollow within the LGBTI. Would you educate or how would you educate abanye abangakwazanga ukuthi ufinyelele kubona kulo uku districts like KZN ekutheni bakwazi nabo uku-accessa babe ne-information ekutheni bayakwazi ukuthi bawathole yonke le-information with your research of study that you have given? I'm not sure if ukhuluma ngale angithi I think babenze research on ayithi kufike bekhona i-latex condom bese bakhona le rubber qinile. The latex one. Okay, kule rubber qinile. I was part of leso study leso, and let me tell you something, that was never gonna work. Well, it did not work. I'm not saying bekhona abanye abayi appreciate, I'm not sure. But it was just too uncomfortable, administrate. No, it was just yeah. I think abantu bangalindi. Ngangazi ngachaza abantu bangalindi ukuze manje i-internet buno 500 megabytes ku-clash zikhanje ukwazi ukuthi okay nginomsibani manje lana u-HIV positive but ngiyamthanda, ziphi indlela engayivikela ngayo. Imaphi ama-commodities, bengithi ama-commodities, imaphi ama-prevention methods engingawasebenzisa, onubu, olokhuzana, ama-condom, general condoms, ukuphi u-PrEP, ukukho ongayivikela ngayo, ku-available for free on the internet. Mina into bengiyibonile mhlambe khona process no TikTok manje nento eziningi engiyibonile nganga-understand kahle, ngivesane ngiye kulokhuzana ku-Google ngigoogle leyo topic le, then ke I think educate yourself, and ngicela abantu babe nesineke nabantu nje, babe nesineke. Abantu badlula ngisho noma uthi heterosexual uyadlula nje entweni umuntu, so asibe nesineke nje towards one another, and singakhohlwa ukuthi there's mental issues and there's a lot of issues that surround us as human beings endleleni yethu. So let's be lenient kubanye abantu, sibe ne-empathy, sibathande, izifundise. Vula nje ulokhuzana uGoogle wakho, usearch yonke into lokhuzana ofuna ukuyazi, whichever topic ofuna ukuyazi. Kunama citations amaningi on Google, uzoyithola i-answer yakho lapho. If ubungazi contact ule or contact if ufuna ukwazi kabanzi nge-Lesbian Gay Center, you can contact me ulokhuzana ku-inbox, uzoyishare lokho. Definitely. Uzoyishare, you can contact me ku-inbox if you want me to come and do trainings perhaps, and as I'm available. So but and the main point is everything is available on the internet. So as a gay man, what would you advise a human being, because I don't want to say a man, but I just want to include a female and a male who is homophobic towards the LGBTI. Hence, you've seen a couple of months, we had a very buzzing media platform where there was just someone who just decided to be homophobic. So what would you advise them as a gay? I think homophobia is just, it's a disgrace in the word itself. Fear of what? Yang Saba. Like what do you mean? Like make it make sense. You understand? Because this is the homophobe ukusaba
why what's wrong, okay phila kwami okay sengiyaphila ke manje uthulasi odliwayo or uthulasi openetrate mina ngenza lokho if eventually ngokwakho wena if eventually ngithiwa ngiyaka hell uyifuna ungiphelezela like uyangiphelezela yini like what is the issue? Because I think most people are not homophobic. They lack information and they lack understanding, and then bese lokho kuhlangane ne trauma yabo individually, especially men, because men in society bathwasa umthwalo basically. If as a man, more specifically if you're a heterosexual man, because there's hyper masculinity ekhona enzakalayo ukuthi undoda ayikhali indoda wa inyembezezana uNkulunkulu wanginikezela nje ama feelings nomcabango yili why ungakhali khona izinto ofanele nawe uhlale phansi ezomuntu uthi no safundiswa but akwazi ukuthi lento ngabe right ngoba phela kinakho njobe nakho lo nami kinakho. So I think most people are not homophobic because ngiyibona ivideo ya lento eyenzakala, and then when the discussion with Aluta I did discussion but the discussion with her I was like no I don't think lo muntu is homophobic. Une anger, misdirected anger, khona into emshayayo emshabe kuyena ngaphakathi eyedwa, so waswabona i-target elula ukuthi hayi athi itabane lapho kuningi okwenzayo eSouth Africa, kuningi okwenza emhlabeni, wena uzowarisha ukuthi umuntu lana ba kuningi okwenzakalayo osisi bethu bayafa misho namalanga hayi bagudinga lapho ukubulala abantu bayafa bayashawa osisi bethu, kodwa ngaze ngibuza kodwa uzothi itabane senze yabona. So sometimes it's not ukuthi homophobic because siyashala naba straight siyashala namajita amajita all over yabona kune understanding ukuthi okay ngiyahlonipha, set boundaries, let's set up boundaries, ngiyahlonipha but bese bakhona laba bafuna ukuyeqa boundaries, laba kade bethi heterosexual bafuna ukuyeqa uthi kanjani manje ngoba phela abafana kanjani abafana bayithanda izinto kakho abafana bayithanda izinto, abafana bayithanda futhi abafuna ukuthi ukhulume ngakho, bayithanda imbobo bathanda imbobo abafana noma ngobe yabona umfana ngisho if ukuthiwa indlebe iyanebobo iyavuleka ngabe kuyafuna nabathi ngabe kade balifaka ngivele kwenzakala. But yeah, I think I'm a homophobes. I think maybe there should be another term that we should use, but I don't think people are homophobic because you can't. Why you fear? I can fear a spider. I can fear a snake because ngiyazi ukuthi inyobizo mhlawumbe ibeke python izongidla or something like that. I can fear a spider because mhlawumbe spider is venomous, ngingafa. But fear me what? Ngizokushaya, ngeke ngishaye, ngeke ngikuforce ukulala nami, ngeke nje ngikwazi ukuforce ukuthi ulale nami. Yeah. So I think fanele sibe nobuntu nje all in all. I think imndeni fanele be supportive, ibe yamkeli ingane yabo because uyingane yabo, and no matter your sexual orientation or your attraction to whoever you are attracted to, family is support. Once abantu bebona support system emndenini kukancane ukuthi bakuhlukumeze umphakathi ukuhlukumeze, and kubalekile futhi ukuthi the time women is supportive system where I say umndeni wonke wonkana from your mother to your father kuye ku cousin yangane ezincane ziyakwazi ukuhlonipha, ziyakwazi ingane ezincane ungasho ukuthi malume umfana noma intombazane because sifundisekile, ziya understand, ziya support. Mina ekhaya nje ayikho ingane encane evesana ingigolozela ithi nje umfana noma intombazane yini. I think kune respect, baya understand ukuthi ekhaya bambiza ngothula or men Buddha uthula nokuthi nawe as an individual, as a gay person, ezinye izinto just because you're gay has changed. For instance, mina ngumfana ekhaya, I do what is necessary to be done ekhaya. Yes, ezinye izinto
njengegceke nje angishibanda. So Why angilenzi igceke bakithi. So angilenzi igceke. But bufuna ngikuphekele nokuphela bufuna ngiklinele ngiyaklinela. If futhi ngisebenza nginemali I provide for my family. Khona izinto nje ofana ukuzenza uqhubeka izinto. But the core value and the core thing emndenini gives to support to that individual oyibona as trans, homosexual or even intersex. And more especially for sometimes go intersex because intersex abantu abaningi baz at all? bablanking ngo intersex campaign ngoba bona bafanele bacabanga ukuthi ufana nomsubathi wethu fana lo kanti nje because but that's another topic for another day. But it's support and acceptance. Once one acceptance ekhaya emndenini nabo labo family members ayahamba ukhuluma. Once umuntu akhuluma kabi ngawo uyamisa umuntu ethi ingane yasekhaya lena nike nje ayikho lokho accepted bazali ndeni community amgelani ingane zenjoba zinjalo zithandeni. Once atshengisa umuntu uthando naye umuntu uyakunikeza uthando. I think ukubalekile if you are out in the open it becomes if out as a gay person it's easier nasemndenini it's easier ukuthi okay because ideally if you are open uyazi kabanzi nge-lesbian and gay community health center intela ngoklisha bakithi nabo bayenza ama-trainings uleyo uzofaka futhi ama-details ami ukuklisha into lesbian and gay community health center bawenza ama-trainings bafundisa kabanzi bona more specifically umndeni ulokozana. Angeke ngisho ukuthi kukhona ububi ukulala nomunye umuntu wesilisa because ukulala it's a sexual act. But however sonke siyazi ukuthi ukwenza ucansi kunezinye izinto ongakwazi ungayithola. For instance if heterosexual no two expose ku STI but lo muntu angakhulelwa. All right, so kulokho ku same sex relations anal sex but abanye abantu men's oral babe comfortable ngalokho. Yeah, because anal sex is quite traumatic sometimes because uyovula into enzini. So and usibuye sikhumbule ukuthi angeke zifane ne-vagina because ayinama-layers amaningi, so it's easily terrible kunama-scars. So it's quite important ukuthi usebenzise ama-prevention method. One of the safest ways is the easiest way is i-condom, because if ungayisebenzisa i-condom wa-exposeka, let's say sasingasho HIV we-exposeka kuma-STI, sexually transmitted infections. Gonorrhea, kunama-crabs, laba abanye babo bathi unesichitho kanti uyilalele nomuntu nje. Sometimes unama-crabs nje, there's a lot of STI ongawathola lokho khona. And it's difficult sometimes ukuba ne-STI buse yitheniki because siqala nje onesi bafundile impela bahamba baye college bafunda 4 years 5 years angazi kwenzakalani bona ifunani STI emuntu siqala lapho nje. But ngithi mina uyosizakala noma angamemeza futhi nalo ilungelo futhi uya ku PRO bengeza PRO nama channels obuthi uhambe uyocomplaina ngaleso clinic or isibhedlela. So i-prevention i-condom ne-loop kubaleni ukuthi ayamathe guys ayupo but amathe because uyovula indawo yobukayi ngiyazi sometimes ulahle eclubini umhambe nomuntu ukuze umuntu uyijalela i-vagina uvesana ufake kube right laphana ufanele kuyi-romance leyanto ukuze kube right emhlabeni. So condomize. If you're not condomizing uprep njengoba kade ngishilo, and luckily na-ke sekuzoba ne-study esisha ngithi yasazi i-study esisha se-prep vaccine so prevent ukuthi ungawutholi HIV. The last time I checked it was started biannually or something like that. Yes, biannually. So
injection la kusiprevent ukuthi ungathi lapha kusho ukuthi ungayisebenzisa i-condom nakhona fanele usebenzise i-condom ngoba ayivikeli ku-STI ivele u-HIV kuphela ungayithola i-STI and ama-STI bungawanaki ahamba azanqamula isitho sakho sangasese asinqamula nje iyanqamula ipipi gcine ingasebenzi at all. So angeke ngazi ukuthi abantu abayithandile or abanayo information but njengoba kade ngishilo ekuqaleni information is available on the internet. If ungenayo internet hamba i-library ilokhuzana imahhala i-internet hamba i-library uyifundise kabanzi. Yeah, prevention ilokhuzana and I can't say kubi unless uzothola umuntu efuna ukulala nawe because uthwele angeke niyazi ukuthi guys sithwele kanjani alale nje na umuntu hayi ngoba ushade lo kodwa ufuna ukuba rich kodwa kuthiwa kuyenzeka ke lokho zonke unless lo muntu akazeli ngothanda uze ngocansi kuphela uze ngento alokho ayifunayo and baningi abantu basuke beze ngocansi once waza ngocansi ezinye izinto oyinake but buku relationship or unomuntu omthandayo o understandayo niyakhuluma ngezinye izinto khuluma no partner wakho whether about 5 or 15 ngoba isemhlabeni la khuluma no partner wakho ngiyazi kubo bonke ngeke usebenzise i-condom kodwa zabe ukusebenzisa i-condom uprep khona yes uyaba nama side effects but the side effects last shaba for 3 days and then after that uvikelekile ubuso ngawuthola HIV ngazi indaba singawufuni ngiyazi ukuthi iphilisi okay ke nakusebe ugovernment sembonile ukuthi anwayo kwawona amaphilisi anathanda sezonezi injection ke nakhona zikhandle ukuthi uyemtholampilo uyojova nomsenhlanhla kakhulu yini ngahlamba sinesenhlanhla kakhulu kodwa one of the reason ukuthi fana ngathola ama-feces ama-same Really? yes ufana thole so one of the easiest way because sometimes abafazana ngeke ba understand so akafuni ukuthi udushe akafuni Ukudinga unjani? ukudinga nje noma ungadla kodwa ukudinga unjalo so angazi i-trend nje shuthi i-trend eyenzakalayo because yabona la koDubai bayathanda ukudla yabo so I think angazi lutho ngomthwalo but kuthiwa kuyenzeka and uyaba nemali. So you've mentioned to government ngiyambona ukuthi uyamfaka uhulumeni ukuthi uyasiza khona indima ayidlala enkulu emphakathini. Kukona konke sekwenzile you've mentioned imjovo esikhona, you've mentioned the PrEP ama-pre methods asekhona. So lo kusho ukuthi ugovernment or ngasho ukuthi uhulumeni ikhona indima ayidlalayo emphakathini yethu especially LGBTI. I think we are one of the luckiest African countries and countries worldwide in a constitution end, even though sometimes as now It bounce back. yeah, what's written on paper it's not actionable. So we are indeed one of the luckiest countries in our rights for LGBTI and in a human rights basically human rights and gender equalities. So we are lucky. And then government way to with a current administrator menza umsebenzi omkhulu ukuthi uma sikhalaza as angasho LGBTI kuphela bengithi angithi key and vulnerable population because siyazi ukuthi igane encane o14 amantombazana o14 bathola ama-STI kubo obaba abalokhuzana abadala. And if you go to our clinic you'll be shocked guys. Thina nje beyasasebenza ema-clinic mina personally ngasebenza eclinic buya eclinic government clinics into oyibonayo ingane encane but we are lucky and then ukuthi sine constitutional right sine national strategic plan ekhuluma kabanzi HIV preventions nama guidelines HIV sine bathopha principles esiguidayo ukuthi sibatreat kanjani abantu wonke umuntu but one of the portions ku NSP ukuthi ama key vulnerable populations
nawakhona nawadinga health services yebo angase ukuhluka kancane but nabo abantu bayadingana. So ngithanda ukubonga kakhulu u-National Department of Health ngalokho because uya insista as much as kune yabo in terms of community ukuthi ha kanjani but u-National Department of Health uyenza more especially for care and vulnerable population which includes LGBTI